wenkanza kwethu nginibingelele kanti onibingelelayo ubafana imbongi yakwandla ngamandla isibongo umfana odabuka phansi kedumbe kwagaya umuthi njengoba ngangithembisile ukuthi ngizobuya la ngaphansi kokuphila emagameni podcast ngaphambi ke kokuthi ngikhulume okuningi inkanza kwethu ngicela ungakhohlwa ukwenza ubulungisi ukuthi ucindezele lapho usubscribe button ulike bese ucomment futhi kanti kangihambi ngedwa ngihamba nenkondlo mfowethu. Nginibingelele babuwele emakhaya ngikhuluma noThubehlo wamkhonza uThuba the first and the mighty umfana odabale phansi edumbe kwagaya lokhoza nami uzophinde futhi ngicize emazweni akhe futhi umfowethu ungakhohlwa ungena ku YouTube wakho uthi uphile emagameni podcast usubscribe ulike uphinde futhi ucomment ngomsebenzi wethu omuhle nakho wenkanza kwethu siyabonga kakhulu mfowethu right ngiyaphila mfowethu ngaphambi nje ukuthi sikhulume kakhulu kufanele sibaveza abantu esihleli nabo namhlanje kuyaziwa ukuthi kulolu hlelo esinalo la namhlanje sihlezi siphethe ingqothovu ongqondo bomculo icubuthwane zomculo wesintu mfowethu zomculo wembobo mfowethu namuhla siphethe ubaba uLvuno la uhamba nomfowethu uGatsheni asibanike ithuba ngana mama ukuthi bezazise ukuthi singaqala ngawe baba uLvuno sikubingelele mhlonishwa sikwamukele ngithola ithuba lokubonga kakhulu bantwana ukuthi nikwazi ukungimema ngizohlanganyela nani la mayelana nomculo esiphuma kude nawo umculo wesicathamiya okuthiwa ke imbube leyo ngiyobe ngikuchazeleke bazima mhlanje ngithola elinye ithuba ngibonga kakhulu bafuthi ngiyabingelela studio ngokumenywa ngokukhulu kuyithoba ngihamba nomfowethu uGatsheni naye uzoqhamuka bingelele nginibingelela nonke nje abantu base South Africa nakho mfowethu Gatsheni ngiyaphela bafowethu hayi siyaphela mfowethu undaba enhle ke igama lo ngwakandlovu ekhaya ngiphuma eScott ngiculela iqembu lesikhalo seAfrica ngqo iqembu lesikhalo seAfrica uzwile mfowethu isikhalo seAfrica ngicula uthena ke lapha ucula uthena indlela encane bona ngathi ngishaya ubhesi ubonisiso aswali madana nami ngithi ushaya ubhasi ngibona umsibona mfowethu ngimbona uqina ngisenamuza sisemontweni baba uLvuno ngathi ngabe ucula ubhesi wathi iyaphisa izwi mayisifike khona endlini awuso madoda hayi siyabonga kakhulu mhlawumbe sicela ukuqala la baba uLvuno mhlawumbe umculo le kaCothoza mfana wawuqala ngamuphi unyaka uma ngingaqambanga ngoba ukhuluma iqiniso ekhaya mina ngithi kusenquthu enquthu basingenawo lo mculo wesicathamiya benguthanda wona mangizwa abasakazi la besizulu abadala obhodloza mabe ngena kuseyiqubukolwandle ngawubuka ngawuthanda ngiloyo ngulalele nje emsakazweni uthe ngelinye ilanga ngiyisegoli ngokuhlala ngisethembisa bengifika ke ngibuye eSpruit ngaqhamuka neqembu kwakunamaqembu nje kuumdlalo kwaqhamuka iqembu kwakuthiwa noNgoma Thulubheke elaliculiswa umfowethu uZungu ayi wangeza ngawuthanda lo mculo ngendlela kahle inongoma Thulubheke ibingawini ngokucula kwayo biwiniswa ukuthi ubani oyiculisayo ube nokudonsa amehlo omhlaba wangiheha ke ngawuthanda ngaze ngafisa ukusijoyina ngisicule ngicabanga ukuthi beku 2005 2005 yes awusukhona nkondlo hayi ngase ngiphili phela ngase sengithinta ngibuye noshintsho uphelele kancane nje ngithanda ukubuza apha ke ngibuze kakhulukazi kubhodi lapha uGatsheni uthi mhlawumbe njengomculi noma njengomuntu ongaphansi kwaliqembu isikhalo ngqo igama elithi isikhalo ngqo lisukaphi futhi ngabe lichaza ukuthini mhlawumbe kongazi nje ukumendlalela ukuthi leli gama lisukaphi and lichazani ikhalo zimbili isikhalo seAfrica zimbili sithe masifika ke njengomuntu mina angikho mdala emculweni uma sifika ke basebezivezela ukuthi kunesikhalo seAfrica isesazala isikhalo seAfrica okay ngiyavendala zabe sezichazela ukuthi okwenzakale kanjani ngicabanga ukuthi no ubaba uLvuno engasilapha naye ngale gama likaSikhalo lakheka kanjani okanye livelaphi legama elithi isikhalo ngoba phela mawucabanga ukukhala isikhalazo usuku ukhalaza baba uLvuno mhlawumbe ungasibeka mhlawumbe esithombeni le gama elithi isikhalo livela kanjani nayithinta indaba enkulu bengithi ngifuna umgaxelisa ngoba ubengayakwazi ukulichaza ngicabanga ukuthi bengifuna mina impela leli bengicula kwaThulubheke ke
Mphazimi. Yebo. Uma ngicula kwaThulubheke kwafika la ngumuntu ukuthi mayefika endaweni afuna ukwenza into yathi ibukhuni ibe lula. Yebo. Ngithema ngifika kwaThulubheke ngathola ukuthi makuphunywa kuhanjwa kuyoculwa kuyakwelekwa ama-50 rand. Yebo. Kusuka umsindo kukhona abafowethu ade bekade bedlalela amadayisi mabefika ekseni sebedliwe lapha kuthiwa yendoda uyazi kunephepha elibovu ufuna liphume. Nakho. Ngitheke mangihleli phansi nami ngiqhamukela ke ade ngingekho endibeni yokucula ngase ngithi no ngingayenza into ibelula la. Ngase ngicela kumphathi waye Thulubheke ukuthi asithola abantu abazokulekelela ngokuphatha. Imali ingaphumi kubadlali ayiphume ezikhulwini esizothi zikhulu. Ngenhlanhla ke samthola omunye ubaba wathi ubaba umgenge samthola omunye sengikhohle ngilibele igama lakhe izikhulu zabambili okwathi uma ngabe ke sivula unyakeni olandelayo ukuthi wayevuma umphathi inhliziyo yakhe ingajabuli okwathi unyakeni olandelayo ke sivula ngabona abaphathi bengekho ngase ngithawu madoda sivula kanjani abaphathi bengekho owabe sethi ke okwumholi ngalezo sikhathi ongasekho emhlabeni ubaba uZungu kwakumngane wami omkhulu Sithembene nje wayesethi no kanti laba abaphathi nani babekele mina angithi iqembu lami kusho ukuthi ke ngalokho wayekhomba ukuthi ke angakwazi ukuvula laba abaphathi esimphe bona thina bengekho ngezwa yila ke engakwada khona ke ngaphuma kwaThulubheke ngiphumule kwaThulubheke ngase ngiphuma naleke yakwamgenge eyayiwomunye wabaphathi yebo wayeseqamba leli gama lesikhalo seAfrika ke kahle inhloso kwakuukuthi izokhala eAfrika ngaleli qembu esilikhanda manje ngoba sikhanda inqanawe yeqembu manje ebona ukuhlakanipha kwami ke akade ngifike nakho kwaThulubheke. Hayi ngicabanga ukuthi kuyezwakala ngicabanga ukuthi babuluvuno nawe Gatsheni la eGoli kuneyinhlangano zimbili kukhona iphimbo kuphinde kube khona ikhaya mhlawumbe abantu nongazi osekhaya uyafisa ukwazi ukuthi mhlawumbe ubabuluvuno okanye isikhalo ngqo singaphansi kwayipi inhlangano eGoli wayithinta indaba futhi ephuthumayo wathi ubuza ubheke kuye futhi ngqo babuluvuno wayithinta indaba bomkhonza wayithinta indaba enkulu iqembu ke bafika kakhulu bengihlupha belifuna abafowethu bekhaya kusho ukuthi njengoba ubaba umchunu ke insizwa engiyikhonze kakhulu ikhona ngale kuyikhaya uma bezocela iqembu lami ke belisemandleni uma liqeda ukukhandwa ngaloyo nyaka la ke lashaywa 1 nje kusuka ngoJanuary kwaze koma ngoDisember lishaja amakhanda wani kuphela sake zabuza ezinye insizwa ukuthi awuwenza ngani livuna abanye bazi bathi noma nobaba ulivuno kusho ukuthi kukhona igcopho awukhandayo kanti cha abafana bami nje ngangibaphekile ngoba nenduku ngiyithola eduze khona ngapha eDumba emuthi bathi mabelicela ke ngathi hayi ngeke bafana ngeke lihlukane nami phela yimi ophethe kwinhlangano yephimbo manje uma ngathiwa ke iqembu elingaphansi kwami niyalithola kanjalo lizongilimazela amaqembu akhona kusho ukuthi ke lingaphansi kwenhlangano yephimbo ngaphansi kwenhlangano yephimbo yebo hayi cha kezwakala babuluvuno mina nje ngokufisa ukwazi kwami mhlawumbe ngicabanga ukuthi nginganibuza ninobabili nje ukuhlanganisa nje umbuzo ukuthi mhlawumbe kuyona yonke imikhakha kunganje nave nakhetha ukuthi cha ke senzocothoza sikhona umaskandi bekhona mhlawumbe no hip hop njalo neminye imikhakha ekhona kwaqoka nje lokucothoza kuwona ngathi mhlawumbe umculo obukele yaphansi nongathatheleki phezulu futhi ufuna mina mangubheka lawo ngoba yimi engiqala ukuthanda ucothoza njengoba ngishilo nje ukuthi ngawuthanda ngesimanga sokuthanda iThulubheke noma ukuthanda umpishi umholi wayehola ngaleso sikhathi kwiThulubheke uye wangidonsa wangenza ngikwazi ukubona lo mculo ukuthi yiwo umculo engawuthanda kwasho ukuthi ke umculo thina besicula ngaleso sikhathi besiculela intombi besinandaba nemali lakho konke ukweshaba mokuwaphuma nje umfana waqwebha kabili uthola intombi zithi awusuka ngihambe ndimele yahlaba lokho ke besikuthanda kakhulu thina uGatsheni ke umfana afikeleke imlabe engisebenza khona ngomunye besebenza kwenye amakhampani khona la eSando ngakuthola nje umfana kuhlakaniphile kuncane ngakuthanda kwakuyihlalela kwenye indawo nje ngakufuna ngaze ngakuthola ngithanda ukuhlakanipha kwakho kwakungenza ngiphumule emsebenzini engangiwusebenza ukufika kwakho kuthumeka ngathi ayilengane ayibuka izithuze kwami ithe seyiseduze kwami ngoba ngineyindawo eziqashisayo khona lapha eThembisa kwazohlala nami lapha ngase ngithi hayi wena mfana ngena la ucule ngathi ngilayela ivoice yakho ngayithola inhle ngase kahle ngicabanga ukuthi naye wayengazi ngomculo wesicathamiya kodwa wawuthanda ngesizathu sokuthi wabe sesondela eduze kwami engibuzela manje Gatsheni
umculo wesicathamiya ngoba ubaba uLivuno nawe uqeda kuveza mfowethu ukuthi awusuki nawo kude ufika emculweni wesicathamiya wakhona ucula indlela kuzingaka izinto ongamane kuthi uqala ucula ibhesi ngoba phela le ndlela akusindlela leyo ukuthi ungavela ucule ngeke uvela ulala uvuka ucule le nto le nto ifuna umuntu ungathi ungakhula nawo lo yamculo mfowethu kwenzakalani lapho wenza kanjani lapho ukuthi ungazi ucule le ndlela le abafowethu engafika lokho mfowethu bakwenza kwalula mina bengidlala ibhola lesikhothi bayazi ngifika la eGoli indaba yomculo ayikho emqondweni wami kodwa babona umvulo mengisondeza babolivuna ngibeka la ngibona uyayinhla lento kodwa kubalekile kakhulu ngakho lesicathamenya kungikhandela abafowethu akho la sangafika khona ngilale phandle nje mina bonke indaba eCanza nabafowethu eDumbe eNgoje nakhona wanongoma yonke indawo le so mangifika ngilalela nami yabona mase se practicing makuthiwa okay manje sesiqedile ebesokwenza ngosuku sesiyayiculela nje siyaphuma ukulula asithi siyaphuma khona siyaphuma namsengithi ake ngisho njengalo ngimzwesho kanje ngathi mangisathi ngiyasho kanti uyalalelo ngathi na uthele sesiqelele na uthele ngesufu wavuka khona la uthele practice elandelayo kodwa nondo dawukusukela awungene la mangena lana velayo kwalula nabafana abafikayo manje la kuthena sebefikela kimi imdedele mina umfana uthi mfana ngoba sengimdala ngithi kancane ngiyengithutshana ukungibona mhlawumbe ukuqondisa kwenje na umnyumbuzo ongifikela babo Livuno mhlawumbe ukusukela kudala ngomculo kaCothoza kuze kube kufike manje kukhona mhlawumbe kuumehluko okubonayo nokusekuhlukile nokwazi kwakwenziwa kudala kuze kube nokwamanje umehluko omkhulu kakhulu mntaka Mkhonza kangangokuthi uqala mina mangingujoyina lo mculo bese wacula amahola u7 awu8 ngelanga sifike sicule siqede sishiye sihambe siye kwenye indawo ubungabikho kububhalo bese sinabo ngoba ngicabanga ukuthi manje lesisilimaza kakhulu indlala sesibheka ukuthi manje kufuna ugibela uhambe eGP ugibela uhambe uye Vereeniging ugibela uhambe eFosloras bese ufuna sicule siqede sishiye ijaji lihlalele lodwa manje sebebheke kakhulu nanokuthenela ubukhoshosho ngufuthe ngamajaji into besingayinakile thina qala ubufika nje uthola indoda ihlalele edeskini layo ekuthiwa iyajaja futhi ugibele stage uyiqembu ushaya ingoma yakho uqede uphuma ngemnyango ushone eVereeniging uzozwa ntambama ushaya 10-11 emini uthi hey Thema phozu ushaya 1 eJohannesburg hey usikhala Africa ngoshaya 1 eVereeniging into ebenjengaleyo besisiza kakhulu usho umehluko ke manje usukhona sesicula ihole lodwa nakhona sekufuna kweqiswa ngoba namatekisi mawuzosuka uhamba uyocula le ayadura manje asiyadura manje kukhona nje la ngeke ngakhipha khona 22,000 rand ngezwe lizami babhlungu ngihambisa iqembu eMsinga khona umdlalo enginawo eMsinga engivama ukwenza njalo ngonyaka ukusuka kwe22 city ngoba phela mawuzothi ubophele sisiyagijimisa futhi nokubophela kufuna mangabe ungathulayini ungathi uzokwazi mawuyikhuza kuzwakala ukuthi awushutula manje ke mawuthi uyabheka ke manje uma ubophelele 27-28 ngeke uye eMsinga ngekhumbi sekufuna manje uthola 22 city ebesikuhlaba 23,000 mhlawumbe iqembu leli usikhalo ngqo lizinze la eGoli noma mhlawumbe lisuke ekhaya kuze lize ngapha eGoli kahle ukukhuluma iqiniso lizinze eGoli kodwa ikakhulukazi ngilakhe ngabafana abebephuma ekhaya ebebecula lesikoleni base bebuye beza ngapha eGoli ngabazamela indawanyana namatoho njengoba eshoju ugajeni usethola abafowabo bayafakana ngobuningi emsebenzini Baba Livuno ngiyayithanda Nkondlo ngiyayithanda le yamatoho kukhona lento yokuthi ngingasuka ekhaya Baba Livuno kajeni ngize ngapha eGoli mina ngumuntu ogida ingoma mangila eGoli ngiyathanda ukuthi kuphinde kugidwe ngisusa umfana le ekhaya ebuye ezogida la ukuthi ngobe la eGoli ngimthandela ukuthi egide ukuthola ukuthi lo kwamatoho kodwa ngikuthindi futhi angikubuza manje bengifisa ukuthi ngingene le Nkondlo ukuthi mhlawumbe la eqenjini lesikhalo kukhona nokubhekisana ukuthi okay yebo siyacula siselayinini kodwa nanga ugajeni akatohotohozi mhlawumbe makuvela ikhona indlela ukuthi ayinayo ipost mne wethu faka noma kuyangqongqozo lapha ngakithi wozo nje ninodwa ukuthi ake ngiqonde nje ngqo
lapha kimi kwisikhalo seAfrica ngqo bambala abafana abangasebenzi befakana bodwa khona lapha engomeni yebo ngikugatsheni nje bekhona nje baningi abafana abafakile emsebenzini bayasebenza ugatsheni nje bekhona nje ngadlala enkulu indima ukuthi abekhona emsebenzini asebenze njoba nje ungabheka kahle nje ngobuningi mhlambe kimi lapha babili noma bathathu abangasebenzi bonke basebenza ngokufakaza lokho mfana kwami nje lokho obukhuluma ngakho ukuthi bekunezimnandi nje yafakwa umfokwandlozi lapha eDumbe njengoba namhlanje lokho eyikho nje ungesimanga sika mfokwandlozi owathi mayefika lapha athi awunanga lo mfana efika ngelanga lodwa ephuma esikoleni umthatha umfaka emsebenzini kuze kube namhlanje uyasebenza ngamanye amagama lento yesicathamia iyenza kube khona uzwano kakhulu kubantwana kangangokuthi bagcine belekelelana kuvuka imizi yawo yise gcine bebona njengabantu abangabafabo noba umuntu oyedwa umfowabo uma ubona omunye ubona umfweni njengoba esho ukuthi unabafowabo beDumbu nabafowabo kwaNongoma sixubile lento yesicathamia ungaze ubheke wena mawubona singezwani nje inkinga ngoba ngale kwasikhalo seAfrica khona abafowabo abanye abakhona ngapha kusikhalo seAfrica ngqo ongagcina ubona vele ukuthi lento ekuthiwa kunomsindo nokubanga into engekho kufana nomdlalo nje ayi ake sibuye la nkondlo ngifuna ukuthinta ethinta support babuluvono yes iqembu neqembu liyake libe nabalandeli balo mhlawumbe isikhalo ngqo ithini lento yabalandeli mhlawumbe kusukela ngasekhaya kuze kuzofika la eGoli mhlawumbe mangena isikhalo bakhona nabantu ababheja ngaso noma ngathiwa zingenele insizwa zaqhuma kwezwakala ukuthi hey ziqhumile lezi yansizwa kodwa mina nesikhalo angishentshi iyahlekisa ke mphazima leyo ibuka kanje ngoba ukukhuluma iqiniso lento yesicathamia inkinga kuke kungena usikhalo ngqo kade wazi wena ukuthi usikhalo ngqo akanabo abalandeli kuthi abalandeli bePomroy Golden Stars ubatore sebegijima losikhalo ngqo ngesizathu sengoma abafike bayishanga lelo langa ya usho ingoma ineyinsuku ngelile ifana nebhola nje uma ngayelanga ufika ubuthwe na hayi ngiyayazi ukuthi hey uyabona makukhulunywa ngosikhalo ngqo ayi lelo qembu uqamba ukuthi uyafika lo langa ukuthi usikhalo ngakeke emgqumeni nasemdlandleni phansi sebalekelwa abalandeli makungena uPomroy Golden Stars ngiyaqinisa ukulokho ngifakaza ngabo amaqembu enginawo enhlanganweni engazi ukuthi ngeke kube nenkinga uma ezongena esemgqumeni ophezulu hayi bahamba abalandeli besikhalo ngqo bayolandela uGodini ngesimanga sokuthi umculo wakhe la langa uperforme kangakanani yes ngamanye amagama nje abalandeli ngeke kuba garante uma sekufikwe phambili umlandeli obegqokile umfaniswano ukuthi ufaniselana neqembu lakhe kodwa wenza ukungathi sekuyalehlisa izinto uhamba nalabo abaphezulu abenzalo la yes wenkondlo yazi ngifikela omnye umbuzo futhi khombuzo ongifikelayo enkulumeni yababolivono umethi sekukhona umehluko sokhona naqala njengamanje so mangifisa ukubuza mhlawumbe ngabuza ukuthi baba sekukhona mhlawumbe eningakwenza nje iqembu mhlawumbe usensana neminye imikhakha nje ukuthi engomeni ozoyikhipha mhlawumbe nilanda umculi we-hip hop nje ngikalekise nibe khona mhlawumbe enizokwenza naye sekukhona mhlawumbe indlela ezikanjalo eningazenza noma seniyakwenza vele noma seninhlelweni zokwenza seniqalile ukwenza mhlawumbe ungabheka nje babumkhonza kwenzeke nje kuzinsuku lezi ezendlule nangu unkululeko umkhehle akade performa lapha eCanval City yes ngicabanga ukuthi lapha ubebizwe abanye beyiginci ngoba ngibona ukufana lapho kumayogati uyabona ke sesiyangena ke emkhakheni loyo kanjalo beka nje unkululeko ngoba uyena obese nehlahla kulezi insuku la ngibebizwe uJumbo eThekwini gospel yes mungabheka nje kahle sizama ngako amandla manje ukuthi sikuvulele uzokwazi ungavaleleki unabe yes mhlawumbe babuluvono ngiyawuthanda lo mbuzo umfowethu awuthintwayo lento mhlawumbe mawiyibuka wena ngokwenzeka kwayo mhlawumbe kuyawuthuthukisa nomculo lo kaCothoza ngoba sekuyinto yona engathi yanda nangu nomfowethu lapha uNjomane ngaphansi kweZulu Messengers khona ingoma yakhe ayenze nomfowethu uSaliwa lento sekungathi into ekhona nangu ubhuti umkhehla ngoba umveza manje ngaphansi kwenkululeko wenze nengoma naye neBlaze mhlawumbe lento ukhulisa kangakanani umculo wesicathamia futhi ungayigqugquzela kanjani kwamanye amaqembu asazoya emshinini ngiqhugquzela lokho ukuthi angisalali ngibhizi ngigqugquzela lokho ngibonile
ngikubonile umsebenzi wayo uyabona mongabheka ingoma kaMkhehle yenkululeko ukuthi itrend kanjani kakhulu hamba kakhulu ngamanye amagama kusho ukuthi ngalendlela esiwuvula ngawo mongela la sizogcina sesisebalazweni kanti umculo wesicathamile ubunganakekile bekwazela ukuthi hayi umculo wasebusuku lo kuphela abantu abadala futhi asebeguge njengami njengoba ngiyibhunga nje ngiyezwa ingoma ye Royal Messengers bekhala ngicabanga ukuthi lesi sikhalo akusiso isikhalo kodwa engizosibukisa njengokuthi isikhalo seqembu le Royal lento yokuthi mhlawumbe ey'teshini ey'thile umculo kaCothoza Gatsheni uyakudlalwa ebusuku okanye umculo kaCothoza uyakudlalwe ekseni mhlawumbe lento ithini kini ninanifisi njengabaculi besicathamile ukuthi nani ke nithola ithuba kuthiwa mhlawumbe isicathamile sidlala emini nje ilanga libalele kuthiwa nje zidikadikana nje emini kuyenza ukuthi uthola udlala ekseni ngo5 abantu balele udlala ebusuku ngo11 abantu balele mhlawumbe ungathini lapho baba uLuvuno mhlawumbe nokuyicelela nje into ekanjalo ukuthi mhlawumbe umculo wenu nawo kudlalwe emini abantu belalela abantu bebuka wangisiza ke Mphazima bengithi ngizoyicela mase kuyohlelweni lokuyophetha qinisa lokho ngoba sesikise nawo umhlangano ngenhlanhla komfowethu weZulu Messengers ngamadlela ndawonye naye ukuyinhlangano yesimo eThekwini esithi asibe into eyodwa nephimbo kusebenzisana ikhalo ma kukhona nazo uqala kwimiqala baba uLuvuno kunento esikhala ngayo ke sicishe sakhishwa komunye umsakazo omkhulu ngeke ngugagule ngoba ngokumsakazo sicishe sakhishwa kwalona nje uhlelo ukuthi aliphele nje uhlelo oluthinta isicathamile ngoba kuthiwa sibhadala thina sinamali ke vele baqinisile sayikhalela ke kwabanje umhlangano wakushikwasa siyafisa kakhulu Mphazima ukuthi silalelwe yizwe nathi ke singo12 nje sayasacela kuDudu sithi manje sisingene noma ku Mama Dudu Khoza ujabule Joe kakhulu nje mina ngathi kuthiwa nje unasicathamile sangena emini kulalile mhlawumbe nabanye abantu bangaye basibona ukuthi isicathamile hawu kanti sisezingeni naso abantwana laba abancane ngobuningi abasazi isicathamile ngoba sidlala ebusuku sidlala ekseni kakhulu kodwa nje ngiyacela kakhulu kubaphathi beinhlangano zonke zemsakazo ethize ukuthi ake besibhekelele mhlawumbe ngenani nathi ezoba nayo imali sibanike sibaphe ke behle lapho mhlawumbe uphendula noma ukubuze enkulumeni yakho qeda wethula nje manje ngolo uma ethi uyafisa kwemisakazo nabazwakale bedlala kukhona mhlawumbe nina babolivuneni yayinikwenze mhlawumbe njengakuyivakamishela imsakazo ukuthi ake siyovashela umsakazo ukuthi nathi ke siveze siqembu sifike nje mina ukhombisa ukuthi nathi siyafisa ukuthi ke dlalwe emini ufike ukuthi emini yakho mdlali bayathanda nabo ukuthi bezwakala emini futhi nanti abayiphethe basuse yona ukuze nabe kwazi bendlale ngendlela ikakhulukazi kuyenzeka impela ngoba kodwa ke isikhathi esiningi baye bafuna mangabe iqembu lizobe linengoma entsha kunakho ukuthi ma ukhona ingoma oyikhiphile bese ufuna ukuyiveza abayifuni ma ungekho kusebenzile wathi ufuna usebenze bese uza kubo uzosho ukuthi nalo ucoce ngeliphethe ngizolethula bese bekunikeza ke ichance ukuthi ke uhoza nizohlala ngabo lobusuku noma ekseni leli akhuluma ngalo baba uNdlazi yes Gatsheni khona umbuzo engifuna ukuwubuza la uzowuphendula baba uLuvuno kuyenzeka mhlawumbe manje semaholo kube khona iqembu eliwinayo ubona ukuthi cha liwinile ngoba liwinile kodwa ngokucula kwalo ukucula bekuncane mhlawumbe uma ulibona ukuthi hayi lo muntu uwinile bengafanele wine ngokubuka kwakho kuyenzeka into kanjalo ukuthi hayi lo muntu osishayila mina nginelise kama kuyenzeka kuyenzeka enye into la sicathamiyeni induku ayifihli induku yebo okay ayifihli lapho ke kwenzeka kuyicula ingoma mnikazi wayo uyibona ukuthi ikoda nje ibingekho emandleni kakhulu kodwa ke mangabe induku oyiphethe iphakama thothi sekuyiyo ke manje kubeka lapha ya phezulu enye into ke phela ijaji lisuke lingayazi ingoma yakhe ukuthi ingakanani lona nje lizojaja lokho lizobe libona selifasa belona induku ngapha ungathini babuvuka ngiyaqinisa babuhlanga bandla ubona ukuthi hayi lo muntu owinile hayi noma kuthiwa kubuka kwinanga ke mina kodwa bengeke edlubana yize ke phela indoda lendoda isuke ithemba mawuya nawe usukuthi ngiyohlomula uyabona mhlawumbe ungaphawula uthini babulivuna uyabona nje ukukhuluma iqiniso njengami njoba ngumholi wasisicathamile yebo
ngoba ngishilo ukuthi ngumholi lapha kwinhlangano yephimbo. Lamaqembu ikakhulukazi nje la akimi kwinhlangano yephimbo. Mina ngiyawazi isindo sawo ewonke. Yeah. Kodwa uma ungangenza ngelanga ngijaje ngake ngikwenzela umhlolo ngoba ngishoba ngiyimi nje ngichemile ngisho nanelami iqembu leli kaGatsheni anginandaba nalo mabe bhedile uyazi uGatsheni ngibatshela behla nje ngithi hambani nolala into enikulu la yikho. Yeah futhi mange ngasho njalo sebeyangazi sebevama ukuvela nje balalahle ithemba athi bethu ukuthemba phela bathi sishayile ngithi lutho ke bafana bamambani uma ngihleli phansi ngibukela ngisho isisindo sawo amaqembu eyodwa saziwa yimi ukuthi yabona usibanibani njobe ezikhona ziwu4 nje ayizoke ngizweke namhlanje. Ngamanye amagama ke uma ngabe nabo bethema becula behlelwa yivalue ngiyaphuma ngibatshele ngamanye amagama ke kukhuphuka yona yakinduku ngoba ngisho intombini phela besiya sibathathe ngazi induku lezi odudu nontombi futhi uma uke wabona ukuthi no manje ake ngehle ngekhaya esesheli siyala ubuthatha ukhamba lakho ulithi nyakanyaka uthi ukuncinda ivele ikhuphuka ime ngentaba uyithola ngelanga intombi ingenalo ulaka kanti intombi ebiyayiyale nomgqomo. Baba Ulvuna ngathi ngelinye ilanga kwenye ama episode esike saba nawo ngaphansi kokuphila emagameni ngihleli nobaba uKhabazela ngayithinta ukuthi mhlawumbe lento yokuyithinta ngeinduku ezithile iyasebenza la emculweni kaCothoza Mfana kodwa impendulo kaBaba uKhabazela bayibona iningizimu Afrika iyayazi wathi yena akakholelwa ukuthi lento iyasebenza mhlawumbe ungathini baba uKhabazela le iyasebenza lento yakisho unqiso lapha abanye babona beqa abanye babona beyichela mabeyijajini ukuthi bafuna ukusetshenzelwa ilento belekelela ingoma yabo ikanjalo iyasebenza noma awukholelwa ukuthi iyasebenza lento. Uyabona futhi ukholelwa iqembu ngenhlanhla lingaphansi kwenhlangano elekela shaya u1 kuzinsuku leza linazikhathi ezide mangaphosisa iminyaka ibe 2 limi nje ngo1 kuphela yalisola ngisho liphethe isigubhu lesi sigubhu siyasakabeli kanje sithi manje sanyakaza sathi leso sigubhu lizobheda lona qobolwalo manje labheda lese stage liphambane lona stage selimshayile u1 hawu umgomo nje bese ngwazi waleso sigubhu masike sanyakaza lizobheda enemalibheda abashawu1 uma ngabe bengawushaya u1 ijaji lizomale liqale phansi ukubala ngamagama kamakhulu ngifuna ukuphikisana nokuthi iKMS ayisebenzi mhlawumbe kulungile uKhabazela wayengakholelwa kulo kodwa mina njengami njengoba sengiyingwevu nje ngibona liyasebenza ngisho into leziphela ngaba siyisebenzisa izinto zamasipangele uma kungathiwa sithembele ekutheni iKM liyasebenza iKM liyingozi kakhulu liyenza ingoma yakhe ibe yinhle kanti ibiyimbi hayi kezwakala ubuza nje nawo umbuzo yazi ngethe engqokazi yazi ingeza kube nale inkondlo kuyo nje lesakhuluma ngakuye ngifuna ukuqala ngibuze la uthi ekuthenini kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ijudge lithengwe usazoqhubeka nombuzo wami uma mhlawumbe lithengiwe bese sibuya kuyo lento lezi siyisho noma ekhemisi njengoba besho babulivula nakho usuthengile mhlawumbe ijudge makuba liyathenga fika umuntu la nento lezenziwa afika nyasa isigubhu njengobesho bese kuhlula kwenzakalani nje noma nenidile kanjani leso simo esikanjalo ulithemba ijudge kwafeni iqembu la nyasa isigubhu ogcoba mshaka kwenzakalani nendlule kanje leso noma khona lentelezi nje kwagcobolola nje mhlawumbe khona ngakusho nje ngomculo okhona phakathi endimeni mina ngisacula sengiyabuka nje noma singakaze sikubona kodwa ikhona indlela nawe ukujudge ngayo ukuthi wabinayo kodwa bani kodwa uyalazi ijudge kuyenzeka kakhulu ukudliwe unganelisekanga kakhulu nangenqumo njengoba phela singabaculi nje uma sekuqediwe nami ngeke ngibe nayo i3 yami ubonayo ukuthi yabona kodwa ngokwe performance namhlanje angasidli ubani ngeke ngidle uma ngabe uneqiniso ukuyikhiphe nawe nje ukuthi ayangikho osibani sebengidlile yabona bese kuya ngokuthi ke lo umuntu lapha makungenzeka phela ke kwenzeka uthola ukuthi njengoba ngoba sesikhothi nje kuzothi uma kuyofuna ijudge kuhlangana nomzala la ongaziyo soxabana nomzala mawusungidlisa mzala mhlawumbe futhi ukuphinde kulungisela lokho baba umkhonza ngeke nganayo lenkinga kakhulu ngoba kuningi makushayisa ngale baba uyabazo reporta kimi baba Ulvuna uyabona manje kukhona laba ke baphuma khona kufika itheku beyofuna ijudge
bese kuba nemoto ehamba emva kwale moto eyofuna ijaji eqapha ubani lo yofuna ihamba ibeka ibeka iphuma abantu ngaphi ngaphambili. ibeke 2 iphume ngaphi ijikele ngaphi ibeke 2 and ekufuna ijaji ebusuku ningaphuma ngo12 nize nibuye ngo5 ningatholanga akusilula umuntu oyaziyo le. egcina siyenza ukuthi mhlawumbe kugcine sekujaja abantu abaphuzile bathe uyafika umuntu ufika lapho wetafula uphapha mekusele sethi u1 number 24 kanti amaqembu athe u10 24 bengekho ezinye zeinkinga ke esihlangabezana nazo lapho ngamanye amagama kuyenzeka kube khona igxobo sikubiza ngegxobo abayithatha abafuthi bayibeke emakhonini mabenzele kuyokwina special imali inkulu wonke umuntu usuke ibhekile thola 1 mhlawumbe ufuna athole 30,000 rand ayilapho ke isebenza overtime suke emini nje kulungiswa wonke amakhona ukuthi amakhona wonke awavalwe kukhona leyo ukuthi babuluvuno Gatsheni iqembu malizo performa lime phambili lapha phambi kwamajaji bese mhlawumbe leader before iqala ingoma bese liba nokuxoxa okuthile okuncane ukuthi ijaji lami ingoma yami ikanje mhlawumbe lokho babuluvuno ungachaza uthini ngakho kuyayilekelela mhlawumbe iqembu ukuthi liphumelele noma mhlawumbe into isidingo sayo ngekho ngoba vele ingoma le yaxoxa ngayo ingoma asuka sazoyicula abaningi kuyabasiza abaningi kuyabalimaza Yebo. kushiyana amajaji ukuthi ihlobo lwejaji ngikhumbula nje kukhona omunye umfana ngathi omunye umfana umkhahle ubuyova ngokwenza lokho alixoxela ijaji lami kwasha kwacima akushaya ngengoma ke yena lokho njengoba ngoxoxa mina ngiyibhimbi ukushaya iculo akushaya iculo yes lathi ijaji maliqeda eshaya yonke ingoma lacasulwa ukuthi uyalifunza ukuthi alenze njani lasukuma lathi hey ngimfuna umuntu ozongifunza mina yabona ngifuna ukuyicabangela mina ungangitshela ukuthi angenzeni la kuthatha njengento ngathi uyalixoxela ukuthi alenze kahle usuyabona ke jaji ukuthi njengoba ingoma yami njena nje ngidliwa kanjani uyacula ngisho ukuthi ke sometimes kumsize ngoba ubugagu lobo kwesinye isikhathi uma iqondene namajaji angakuthanda lokho kuyamsebenzela ukuthi hey uyabona ubuchule buka leader bungidonsile before ngase ngijaha ukulalela ukuthi njengoba uleader nje engabe iqembu lizofikela lithini umsindo Gatsheni wena ukahleka umculi mhlawumbe umsindo mfowethu uma ngenkathi ni performa lapha yana onokubangwa ihlwele ngemumva unika umfutho wena osukucula noma mhlawumbe usukuphazamisa ngoba lo yamuntu lapha kufanele ezwe lento osukuyisho kuya ngokuthi umsindo okanjani kukhona ukuthi use stage uthola ukuthi la abantu bayaxoxa evele ubone nathi ile nto engenza la ayikho ngempela kukhona nyozokathi sesingeke okuyenzeka lokho ukuthi uyacula la ubabona beyixoxela evele ubone kuvele ukuphuma bese kufuna uhlonipha isikhathi ke sikashamene message 10 minutes bese kuba khona umsindo owuzokwenziwa abantu bejabulela lento yenza stage uyakhuthaza Gatsheni uthindi indaba kaShameni ngiyaxolisa babuluvuno ngizobuza kodwa ngoShameni labo Shameni enibathatha eniba nabo la emculweni wecothoza nibathatha bathethe bangichaza manje ngoba makuthiwa nje Shameni over to you awusuku zomuzwa mayiqhamuka hayi yakhuphuka omunye kusho jaji lami uyathatha uyabona ukuthi nibathatha noma nimtholele niyamfaka lo moya ukuthi ethethe lapha noma ebe kanjani kaningi mhlambe ucwalisa lapha kuqala emagameni kaGatsheni umsindo usuke wenziwa iqembu uma iqembu lesezingeni eliphezulu umsindo ngaya kuwuswe ukuze umsindo bayikuphela ingoma usho ukuthi umsindo wenhloko kukhona umsindo obonayo ukuthi lapha baxoxa impethu lento iyoqeda nini baphume labantu bahambe umsindo kuhlukeneke umnandi ke lo uthi maliqeda iqembu ukuthi khomba ukuthi kusebenzile nawe uyezwa noma wehla kukunika umdlandla ukuthi hayi ngendlela inhloko ekhona ukuthi ngikhona enombolweni asibuye ke size la koShemeni awusuka manje oShemeni umthetho wabo abantu abake bakhona layinini mhlawumbe njengoba bomngomezulu nje kuyena thina simsebenzayo njengenhlangano yephimbo uvice wami yena sekela wami ke kubungameli benhlangano yephimbo ubaba umngomezulu sasicula naye futhi kwathula ubheke siphuma naye futhi kwathula ubheke kahle ngangiyiwisa vele thula ubheke ngoba ngathi mangiphuma ngaphuma nezizwe eziningi ngiza kusikhalo seAfrica nginenhlahla ke mangiphuma vele ngiphuma nabo bonke abantu uma ifika ngiyaxolisa hayi uzwakele baba
emsakazweni uma ke ephuma lapha ke zonke izinto ebezenzeka njengomculi omdala kube sekubalula ke kutheni mase simnikeza ipromotion yokuba ushemeni ukuthi zonke izinto zenzeke ibelula ngoba noma ethetha akekho ukuzwela kabuhlungu kuye ukuthi ewathetha ke manje ngoba bayamazi bamjwayele indlela yokudlala adlala ngayo yokunandisa uhlelo uma ngabe siphathele hayi cha kuyezwakala babuluvuno ngifuna ukuthinta le khona ngiyibonayo ekhona la kucothoza nami ngakhula vele ngayithola ikhona kuba umdlalo wesicathamia bese kuba umdlalo futhi woswenka kube khona umdlalo wonobuhle mhlawumbe lento niyenza kanjani ukubambisana okanye nani babuluvuno njengabantu abadala endimeni nikhule vele nibona kulabo babe ngaphambili ukuthi noma kubekwa nje umdlalo wesicathamia it's a must ukuthi kube khona oswenka kube khona futhi onobuhle ngenhlanhla kenkulu ke ngoba ngumfana noma ongazange aye esikoleni kodwa omuhle la ikhanda Nkosi yami ngisho ngizela ngento lezi nje ngizalwa onobuhle noswenka bangaphansi kwenhlangano nabo baba ngaphansi yikho kwenza kube lula manje ukuthi makukhona inqumo esiyithathayo njengamaqembu bakuthole konke kujoba kunjalo uma ngabe ngekho ngaphansi kwenhlangano kukhona la ngibhizi ngenduku ngiyadala lapha mawungekho ngaphansi kwenhlangano noma ngayipha ngikhethi ngenze ethi mawest iphutha olenzayo ngikwazi uqondana nenhlangano yakho noma makukhona into esifuna ukuyenza ukwazi ukuthola konke kuphelele kufuna benga ungaphansi kwenhlangano sizokwazi ukuthi sikwazi ukuthinta inhlangano ukuthi ke sifuna lokhu nalokhu ngoba kuba nemigomo nemibandela sizobe sinomdlalo sihlangene sonke kanjalo ubani yabona impela emaqenjini amaningana nokuthola ukuthi iqembu kodwa naphakathi olayinini kuba khona abasuke bedlala uswenka kuba khona kanjalo ebalandelini uthola ukuthi kukhona umlandeli wesikhalo ngqo wesimama umthola ukuthi unobuhle yabona inhleke leyo nto leyo yakhona ukubalansisa amakhono ukubalansisa ake sibuye la emculweni mhlawumbe iqembu isikhalo ngqo selikelaya mhlawumbe emshinini before malikelaya mhlawumbe line album okanye lenze single into kanjalo ngalimala mphazima ngokuhamba komfana wami lokhu kwentshebanyana ebhedayo ukuthola umsebenzi okukhiphayo ukuse ngaphandle ngoba inhlelo zami zabe sezima nginayo ialbum eyodwa njengoba benginohlelo nje ke manje ukuthi ke ngiphinde isibili ngokomthetho sesinesikhathi isikhalo seAfrika ngqo sikhona kufanele sine album eyodwa kodwa ngesizathu sokuthi bengilokhu ngithatha abapishi ngibakhipha ngagcina ngingakwazanga ngikwenza ialbum masinyane imake kumanje ngiseplanning lokuthi ngenze yesibili ialbum nje ephelele nginayo eyodwa album nje yesikhalo iyodwa mhlawumbe kukhona ukuthi ngenzeka ukuthi esikhathini esizayo kusukela manje kuya phambili siwuthola umculo oqondene nesikhalo ngqo angicabanga phela ukuthi inyanga ezimbili zingaphela ngibhizi ngayo nje busy usemshinini vele nge-lead elisha okanye nge-lead elisha maye ngalithola ithuba naye lo mfana omdala ngabuya azolekelela kodwa nje ukhona akekho sengivele ngaqonga isibindi ukuthi hayi angiyikhiphe yesibili kwi-album le ubaba uLivuna akhuluma ngayo mhlawumbe yona ikhona la einkundleni ezitolo zomculo noma isadayiswa i-CD kanjalo noma i-USB yabona lapha nginalo ulwazi kahle egajeni ugajeni ongasibeke emthombo i-CD i-CD besinethemba ukuthi kule yesibili ke iyona ke sesizoyifaka einkundla zokuxhumana sezizoleyana besaqala yokuqala so izinto eziningi mayelana sinamaphutha singaka ngisho kakhulu ngaso manje kukhona phela umuntu mhlawumbe osekhaya obuka lo msebenzi mhlawumbe kukhona ingoma yesikhalo ngqo ayithanda mhlawumbe ayithande ehholo asekholwa ukuthi indala mhlawumbe ananethemba futhi lokuthi mhlawumbe babuluvuno ingaba khona ecwecweni mhlawumbe lakhishwa mhlawumbe itholakala kanjani makunomdlalo niyayiphatha ngesandla emidlalweni noma nenza kanjani siyaphatha mfethu maside nje konke la sidlala khona asuke khona senzela zona into efana nalezo makukhona othandayo akho into engayinzi bese sijayela futhi sesiyabapha manje ngoba semadala asisabathengiseli ningiphe namba awusiphathelanga khona umuntu Kuye kancane babuluvuno. Yebo baba. Niyiqembu kukhona ukuvakashela namanye amaqembu noma mhlawumbe into engavumelekile eqembini leni
undiye kuthiwa ke siyovashela elinye ikhaya mhlawumbe noma elinye iqembu elinye nihlanganyele noma cha Hey wayithinta kamnandi ke le ndaba kodwa ngizoyithi hala mzuzu ngoba ungikhuzile umphazima. Hayi ngangimlalela ukhabazela mana nimbizile ngalelela ngalapha ngifuna ukuqondisa lokukhuluma ngoba ngangilokho ngifanga enhliziyo. Kunomthetho esinawo ngokweinhlangano. Yebo. Kahle kahle inhloso yethu ukuthi kufuna sidlalelane egoli senze umdlalo ube muhle. Ishayisa ke la ekuthenini lizofika iqembu elisenhlanganweni ethize lenza umdlalo abasenhlanganweni ethile bangayi ukuyodlalela sekhanda uqheke konke ngagcina ke sekuphuma kimpela sekumgomo ke la ngokubona ukuthi ngathi inyawo ziyavela lapha kwabaningi abafowethu ekuthenini bazodlalelana ngase ngithi bafowethu kuze sikwazi ukukhandela isimo sokuthi ngelilanga sigcine siyinto eyodwa ake sinqamuke ukuyodlala kwabanye abantu kusho ukuthi amaqembu nje ngokomthetho osikompilo lenhlangano yephimbo le enguyo kunomthetho ongawehlisa impela oyingozungu uqonde engqo ukuthi kulonyaka ake sime ukudlalelana senze ethi ngasegcineni sikwazi ukulungisa lamaphutha ngoba sizolokho siqhubeka namaphutha kanti akufanele umdlalo umculo wethu ufuna ukulimala ngesizathu sokuthi sikhujwa lamaphutha amancane ngabe siyawalungisa mhlawumbe mawubheka nje ngesingawo ububuka ukuthi mhlawumbe yini eniyayithele noma ibe umthele uthani behudula inyawo utheni hambelana noma bengangenelani kweminye imidlalo njengokusho ukuthi bekhona imidlalo noma amanye amaqembu besilele emuva makumele ayo support mhlawumbe ukubuka ukuthi hayi mhlawumbe ungabe nayo imali mhlawumbe ungabe khona bekuzwana mhlawumbe ukubuka kuba yini umthelelo umthelelo ukungezwani angikubeka egcwale nje ungesimanga inhlangano sebekuthatha abanye abafuthi bakwenza kwayipolitiki lokho kanti umdlalo ekuthenini makukhona iqembu lenhlangano ethile lidlalayo ayasingayi senze ethi bangatholi lutho ayima kukhona iqembu elithize lenhlangano ethize ingakho ngilwa ngokusemandleni ekuthenini ngelinye ilanga ngiyanithembisa abaholi mhlawumbe ngibuya ngelilanga lase nginiphathele ukuthi inhlangano isiyodwa ngoba sibhizi silwa nakho lokho ngokubonisana nabafowethu yingakho ke nginithembise ekuthenini kunganqamuka lokho kodwa kukhona khona bengiyofisa babulivuna ukuthi mhlawumbe ngelinye lamalanga la masisakaza kanje sibe nezinhlangano zombili ke sibe nekhaya siphinde sibe nephimbo angazi mhlawumbe lokho kungavumelekani ukuthi kwenzeke mhlawumbe ngelinye lamalanga ngake ngijabule ngalelo langa ilanga ngakhuluma khona nje bangesaba nje wala manje ukukhuluma kwami novala hayi nabo uma kungenzeka ngalelo langa ngiyokwazi ukukhuluma ngikhululeke ngoba kuningi enginakho ngaphakathi ongathola ukuthi umhlaba omningi bayafisa ukuthi bekwazi nasekuthenini yini yenza ulivuno ngelilanga athi amaqembu awangadlalelani yila abayothola khona amaqiniso ndawo zombili ngikwazi ukukhuluma ngokukhululeka ukuthi inkingi ilapha njalo nayo inkinga ulivuna akhala ngayo kuzoze kube nenqumo njengalezi nje ulivuna uyithatha lezi nqumo ngoba ekhalela lokho babulivuma wena mhlawumbe ngasohlangothini lakho mawubuka umculo wesicathamiya la endaweni yaseGoli siuyeke national mase ubuka nje la endaweni yaseGoli ubona undlondlobalo uyaphambili okanye ubona wehla ushona phansi Mbazima wehle kakhulu Sinelehleka kakhulu eGoli futhi kanganga ukuthi abanye babalandeli mabebheka abangangazi ukuthi yini ngiyiplan lengenhliziyo yami ngaphakathi bayibona ngathi uyafa kanti awufi impela ngokubambe nje ngamabomu ngenzela ukuthi silungisa amaphutha ngoba amaphutha njengolivuno nje kukhona imali angakanikele ngayo ukuthi no ngibeka na ngo30,000 bafana uzani nizodlala kodwa ngiyazi ukuthi mawuthube kulivuno kungaphuma amaqembu ephimba u4 uma ngaba amanye nenkinga lawaya bese bewavimba ngesizathu ukuthi ulivuno kufuneka lusi ikakhulukazi sisuke singabhekanga nzuzo kodwa mangithole phela eminyango once wavimba iqembu lakho ukuthi lingabe bikho wena Golden Stars nabalandeli bayalala ngamanye amagama sengilimeleke eminyango kulabalandeli bezofaka inzuzwanyana ngamanye amagama agcwele athi umculo wehle kakhulu eGoli ukhomba ukulimala kodwa ngokuzama ukuncenga ukulungisa mhlawumbe uNkulunkulu uzosisiza kuzolo mhlawumbe nje usakhuluma le mphaze angisomuntu odlame kodwa ngithanda ngiyawole ngathi nengxabano ngifuna ukhonto engifuna ukuthi ngi-understand noma ngizwe komunye umuntu ozobebuka lo hlelo mhlawumbe into ezengxabano wenze njani noma ikuphi enikuhlelile noma okuhlelile kumuntu osakhula nosawubuka ucothozo sawufisa futhi ukuculela noma ukulandelela ukuthi umebuka abe ngabe nanto ukuthi kucothoza kuyaxatshana kucothoza kuyaliwa kucothoza kunenzondo nje nigcina kanjani ukuthi komunye umuntu kufike kuyindlela enhle nibuya niqhubeka la ukuthi yenze ukucothoza sizogcina ke manje khehla ngoba inhloso
yokuxabana iyophela mhla inhlangano yabayodwa silo namaqhinga ukuthi inhlangano yesicathamiya eGoli ayibe yodwa siyeke yonke le politics ekhona kuze sizothe ingane zethu ezikhulayo zibone ukuthi no man lento ebikade bangawo baba yile ebibabambelela njengoba sebebodwa nje manje ingxabano isekho sekuyahambeka Babulvon Gatsheni Nkondlo ngicabanga ukuthi manje isikhathi sethu sesiyaphela Babulvon siselelwe isikhathi mhlawumbe less than 10 minutes so ngifisa ngicela sike ungibeke nje mhlawumbe esithombeni ngobuhle kwaloya mculo oba lapha eThekwini Playhouse namanje nje nali iqembu engikholwa ukuthi lingaphansi kwenhlangano yakho inkululeko nayo iPhomoroyi nayo ngiyibona iqokiwe futhi ukuthi bayodlala le Playhouse mhlawumbe le yanto uyibona inhle kangakanani le yanto eyenziwa uPlayhouse lapha mina ngiyibona inhle mhlawumbe ungathini njengomholi othinta inhlangano uyabona uPlayhouse ukukhuluma iqiniso Mphazima uPlayhouse uveze amakhono amaqembu amakhulu abengeke agcine ebonakala uma mhlawumbe uPlayhouse bengekho sibonga kakhulu uPlayhouse ikakhulukazi kule festival ekungasagijinyiswa ke manje ukuthi kushawa amakhanda kwenziwane lokhu nje akhomba amaqembu awafunayo futhi ukhomba kahle mungambheka angisho ngoba ekhomba enhlanganweni yakhe ukhomba amaqembu ngokuyimisela ukhomba amaqembu ngokuyimisela yize kungeke sangena sonke vele uma ungabheka nje umlando omfishane iCalabar ike yashaya u1 cishe wonke umuntu wagcina ebaleke eGoli ushaya eNdwede ushaya eThekwini ushaya eGoli yaxaka nje yahlala emehlweni omhlaba kwamphoqa uPlayhouse ukuthi makayithathe ayisebenzise uPhomoroyi Golden Stars mungezwe kahle ulalele uyehla uyenyuka uphansi phezulu semsinga uyabuyela emsinga useNewcastle by active la yes manje mongathi uyabheka kumfanele ukuthi uPlayhouse amthathe uma ubheka unkululeko ungena uyaphuma endaweni enobukhazikhazi uma ubheka uyabona ukuthi kunamathoshi la lihlaza na yellow nabomvu khomba ukuthi uchusha phansi kwalezi intuthu na uyakhasa lapha entuthwini yakasentsheza noma ungathi ubheka noma ubani ongahlabe nenkinga usengafuna ukuthi akachaze leyo muntu ukuthi maye ngathi uyacomplain uyakhala ngokuthathwa konkululeko ngabe yini ayikhalelayo ngisho ukuthi ke uPlayhouse uyakwazi ukubona uneso elihle elifana nelami ngoba nami lamaqembu aye eThekwini ngibheka ukuthi anginayo ipolitiki neapartheid kanjani iphazima elami iqembu lihleli labo Gatsheni balezisi bayihlalele nje phansi bakhululekile ba relaxing ngokomthetho okufuze ngabe ulivuna babe nocopho ngabe ulichushisile lakhe nawe yezwa kuthiwa nale Playhouse ulivuna kwa umholi phela unalilungelo lokukhomba ngoba njengoba bese Playhouse nje bakhonjwe yimi ukuthi Playhouse ma uthi bufuna amaqembu amathathu thatha nawo ngamanye amagama ungangixeka baba umkhonza kodwa nje ngiyibeka nami ezingeni lokudela okwami ngikwazi ukuthatha okamkhonza ngiveze obala akusiyonto encane Mphazima kuyinto enhle nento esishayela ihlombe kakhulu bancane abantu abenza leyo nto lesikhathi umuntu samanje uwathi usuke ecabanga akukho kwami kukhakaba omunye umuntu yes lokho sikushayela ihlombe kakhulu futhi siyakubonga sesisogoqa nje ehlelweni babulvono Gatsheni ngiyacabanga ukuthi kumdlalo kaCothoza kuhlezi kuyinto echithiwe umdlalo into ehlezi ikhona mhlawumbe kukhona imemezelo ongaba nazo njengoba nje imidlalo nginethemba lokuthi ichithiwe yize ngingayazi khona kodwa ngisho ukuthi vele kusazogotshwa kube manzi phansi mhlawumbe angazi ngathini babulvono mhlawumbe kwendlula nje angiqale ngokugcizelele lokho ekuthenini njengoba sizinhlangano eGoli cha asidlalelani Mphazima angihlonizisi lokho ngisho ukugcwala nje njengoba ayiphindi kube motivation bengizothi icindezele angicindezele indaba yethu njengoba sizinhlangano ezimbili eGoli kuphuma kulivuno lokho asidlalelani umthetho oqhamuke kulivuno inhloso yalomthetho ukuthi sigcine siyinhlangano eyodwa kuze sizokwazi ukuya phambili njengoba umuzi ukhabazele ekhala ngaleyalanga ngifuna ukulungisa impela wayazi kahle kamhlophe ukhabazele mayeze emidlalweni le sasinomdlalo khona iSoweto ukuthi angeke avumeleke wafika lapha waze ungitsotsa wangikluka uPaul Kruger uma ifika lapha wafika wathi uzojoyina enhlanganweni kanti uyazi ukuthi wenzele ukudlala lo mdlalo ngoba wayengeka udlala asenze nje ke bantwana asidlalelane eGoli inhloso yokungadlalelani ukuthi ngelinye ilanga sigcine siyinto eyodwa sihamba umgudu nendlela eyodwa yes siyabonga leyo ndawanyana angibuye ke ngize ke imemezelweni nje obushilo siyadlala ePlayhouse amathikithi
atholakala emaqenjini ayodlala ePlayhouse awu100 ithikithi la uma usufika ePlayhouse ungazange ukwazi ukulithola before kufike ekuthenini ePlayhouse usiyofika ukhipha 150 eminyaka ePlayhouse yongena kusho ukuthi ke kubalekile ukuthi lithole eqenjini kunobuyo licoshe ePlayhouse nge30 umdlalo uzoqala ngo2 uphele ngabo ma10-11 ebusuku kezwala bese kuthi nge6 iyadlala inkululeko emzimkhulu sekhohliwe yiholo kodwa bazoyimemezelela bona ngoba leli holo likude emzimkhulu akusikho la hamba uzukhathale ngizwe nje kuthiwa kusemzimkhulu nami njoba ngiya nje ngofike ngibuze mangifika emzimkhulu ukuthi likuphi iholo basho uyadlala ke unkululeko uma siqeda lapho ke sesobe sesibuya ke nezinhlelo zethu ukuthi siqhubeka kanjani ke kuze kuyophela unyaka yebo ngabona nesinye isimemezelo la somdlalo weBergville Green Lovers angifuna uqamba manga iBergville isohlangotheni lekhaya ngeke ngikwazi ukuphawula kakhulu ngalo hayi cha ngeke ngasibona lesasimemezelo umdlalo wakho ngathi unge25 kuJuly lapha eYMCA eThekwini ngiyacabanga ukuthi mayelana nokuningi sengiyakumemezela ngoba uhlelo lithinta umculo kaCothoza Mfana mayelana nokuningi abafowethu sebengena mhlambe ku Facebook besearch iqembu Bergville Green Lovers inombolo bayothinta inombolo kaBhuto Mdala usondela kuye kuyena umpishi weqembu ngiyacabanga ukuthi imemezelo mhlambe ezikhona bakulezo cha mina ngesingamfowethu ngicabanga ukuthi angazi noma kusekhona ongafisa mhlawumbe ukusho ukugcezelela kubabukeli mayelana nohlelo mhlawumbe ukukhuthaza ongaba nakho mfowethu sizokwazi ukuthi sidedele uBhuti uGatsheni nobaba uLvuno bevalelise bese siguquhlelo cha mina ngathi kubalale nje bengakhohlwa ukuthi bengene phile eMagabeni podcast besubscribe belike bese ba comment bewulandele futhi kakhulu umculo kaCothoza sibekele ukubukela phansi umculo omkhulu lo okwesizulu sakhula ngawo sakhula ngawo mfethu sakhula singalahla umageba uyipantsula nje wakhula ngawo ngikhule ngawo mfethu ube nakwazi ngabe ngicela ukujoyina lapha kuba manje angiwa ngayo lokucula mina ngifika ekhaya kuphela Gatsheni asibonge ithuba abafethu lokuvela kulolu hlelo engizokugcizelela kakhulu ukuthi iqembu lesikhalo ngqo likhona balaza abantu futhi lisazobahla abantu awubona khona ukuthi sisazobahla kakhulu hayi yonke into manje ibuyele esimeni lokhu bekuthi siyavela asiveli kukhomba ukuthi sekulungile manje sesizovela nje kuyo yonke indlala ekhona bafuna umfana omncane uGatsheni abamthintithayo lesisho mfowethu utholakala kanjani mhlawumbe einkundleni zokuxhumana mhlawumbe into ekanje mawungena inkinga ungayiveza nenombolo bazofona ebusuku laba ngiyabazi ofuna ke inhlelo zesikhalo seAfrica ngqo angangena uNdabenhle Ndlovu lapha ku Facebook ngikhona ofuna ucingo ke lithi 073 985 3713 zonke ke inhlelo nemisebenzi nje yonke isikhalo ngqo uyobusuyithola lapho ngiyabonga khona inkosi yami baba futhi nami kufanelisa nje ngibonga kakhulu kubalaleli abasilalelela yonke into esiyishoyo makukhona la kuphazameke khona siyaxolisa kakhulu basixolele mawukuthi kona bakujandile bakujabulela siyayibongela kakhulu siyabonga kakhulu Mpazima nawe baba umkhonza inkosi inibusise ngokusimema nje kulomsakazo wenu siyathokoza kakhulu mina ngikuzo ukuthi nje khona wena iqembu kuvumelekile ukuthi mhlawumbe onomcimbi liqashe into kanjalo liyatholakala kakhulu Nkosi yami tholakala kanjani mfowethu umgoqo manje qoqa nje uhlelo nje mina ngiyatholala ku Facebook uThixo Wasonkondlo na ku WhatsApp ku 064 01 00623 hayi okunye cha no wenganza kwethu siyabonga kakhulu yonke indawo la ufinyelela khona lo mbukiso bafowethu siyacela isupport kunina uya subscribe uya like uya comment likhona ipage lapha on Facebook uthi ukuphila emagameni podcast kanti mina uqobo ngikhona einkundleni zokuxhumana bafowethu inombolo yami ka WhatsApp 066 4304500 kanti ku Facebook page wami mina uqobo uyabhala uthi bafana imbongi dlangamandla siyacela ke nganza kwethu nangohlelo olulandelayo uhlale nathi mawuthanda nje umculo kaCothoza Mfana usondela la khona amagama okuphila uzothola thina phakathi ngiyabonga ke nganza kwethu nephile njalo danko